Sibonga uJehova usikelelwa akaqedwa. Shout 200. Usho 200. Sure. 200 followers. Oh, bese ngizosho. Ngizosho sayighost bana. Zisuka nje usho 200. Ana imbongi ngiphi gift. Udafisi langa lizothi langa shisana njalo. Ana mafethu onange ngene imbongi. Na imbongi ngene. Sizoshaba. Ya. Yeah, bukude. Abanda lamanzi ngeke baba msana. Ha. Awayiphila impilo nje. Ngishini. Awayiphila impilo nje. Awela ukuyiphila. Ngiyahalela nje. Hayi, sala khona. Lutho. Sala khona. Mina namhlanje vele ngancane nje uzobhukuda. Dala lapho. Wala simnceli, asikuceli nje abathi asinceli. Asikuceli boy. Impilo esiphilayo ke le. Lala. Vele ufanele ukubhukuda, akufanele amanzi. Amfanele umuntu onjengawe. Bafethu ikhanda lami njani? Bafethu nginekhanda elimbi kodwa uDisemba. Hey wena une-echo man uyahohoza phuma ngcono. Hey khacha. Boom. Out. Yeah. Right bafethu senginanomkhaba ngihlele eSekwini, senginanomkhaba. Ikhanda lami kodwa limbi kodwa futhi ngiyimisele ngokuqonda. Ngiyimisele ukuqonda. Sipho sethu ngabuza. Hey okuhle. Rice bafethu the rice, right. Rice. Thina sizongena kuvaliwe. Siphuma kuvaliwe. Ola. Bafethu yashisa namhlanje lapho ngibanjwe na umkhuhlane ke cabanga manje na umkhuhlane. Manje na umkhuhlane. Ya samthanda njani? Our request phela shini samthanda. Our request. Yeah. But akekho ufuna sixoxe babe ngela. Athina sizongena kuvaliwe. Siphuma kuvaliwe. Ayi. Bani. Nana yizwa impilo yaseThekwini, yawazi umoya waseThekwini, izwa nje ushaka njalo, shawumnenenezo umoya. Umsiba. Namhlanje kucubile eThekwini abantu abagcwele yazi kumnandi kanjani. Kumnandi anti bengekho. Kumnandi. Bathi utshwala mabo ushiyela mabo. Bengicela ngifundisa ukubhukuda ngikwazi ukubhukuda. Ngicela ngifundisa ukubhukuda. Wazi unifaka inyawo nje. Phela. Hawu samthanda mfethu awuyini manje yini manje awu. Awuthina sizongena kuvaliwe. Siphuma kuvaliwe. Khona madulu usekhaya kubo. Madulu usekhaya kubo mfethu. Awu udedela isipolish James Zara lapho. Ay, ayibonakala kulega.
Angibonakali kodwa. Tetele isipolo. Poliwe mumva. Hayi lashisa. Social lami. Cenge kancane social lami ngiyibhimbi kodwa futhi. Kuthiwa ngiphe umngane wakho. Ozomthatha. Sengifuna ukulumisa inkwazi zabantu. Hayi ngeke isigqoko. Hayibo ngobani waye ngihlezi ngifake isigqoko. Futhi angiyimisele ngokugunda. Hayi ukugunda ngeke ngifunda. Mina sengihlala ususu phela. Sengihlala ususu. Ngiyasabatha. Sabaza. Hello Mazwide. Ngiyabonga ngegift esamthanda evulunge noma ungafuni nje ungena la. Usikalelwa kaqedwa. Awuthina sizongena kuvaliwe. Phuma kuvaliwe. Ngiyabonga ama-gift. Hello. Nkosazane yaseBhekani. Sawubona. Unjani nkosazane? Right? Njani? Phila nami nkosazane. Thive ihlaziya le nkosazane ngisitokhe kancane nkosazane. Ayakephi inkosazane? Nkosazane yaseThekwini ewezwini. Ezwini. Zali kephi ezwini? NgaseGetway. Awumubhe ePantown futhi. La idozi, ila idozi. Nkosazane. Wathi ngikufollow noma ungangifollow. Akufollowa mina nkosazane. Ngincayise bandla ngiyakhohlwa. Ngiyakhohlwa hayi ngoba nganifollow ngeyibomo yazi. Hayi cha nkosazane ayikho into ekukhohlwayo. Afollow wami vele. Yabona sengikufollowile. Wenzani lapho? Ngisemsebenzini. Inkosazane iyasebenza wemzala. Ngikhuluma naye. Cela uyiveze ngikubone inkosazane. Iyasebenza. Inkosazane. Cela uyiveze. Cela uyiveze. Zophuma. Kancane nje ngizovela manje. Alright. Mayidululu usekhaya kubo ukhona usekhaya kubo. Mina ngiseThekwini. Yaza yinhle inkosazane yomzalo. Bungalala emzali. Bungale inkosazane. Hayibo. Ubani lo? Nkosazane. Nkosazane yaba. Nkosazane yamanzi le? Nkosazane wayo. Kusekuseni bese yabona umuntu wabamnyama. Lokubuka kahle. Nkosazane dot ngiyaba bala. Usebenza nkosazane. Ngisebenza la eVilakazi Espresso, ishop yamalungu. Ngizamele itoko phela nkosazane ngizokorobha ngcono. Ngenze njani? Ngizamele itoko ngizoklina kangcono ngizobe iclean. Uzosuka lapha eThekwini uze la eGoli. Kephi? Ngithi uzosuka eThekwini uze la eGoli. Kakuhle impela phela mase ngisebenzele eGoli. Hawu. Right. Yalo ngifisa njani ukuthi eGoli. Bofi. Sisenzofikela kuwena nkosazane.
Ngeke ukuhlala eThekwini bele ngibona nalezi iy'ntaba ezimbi zale Thekwini. Hayi bo. Awu hayi, indawo yangakini lo suyikhuluma nje. Cha phela igoli. Ngizolikhumbula phela. Uthe ngizolikhumbuza ukuthi ulwandle alukho eGoli. Awu government ngicela cela unginbox bana sipho sethu. Hawu ngeke kwazi. Ncumisa ngeke kwazi. Yawo ngeke kwazi. Sibonga umuhle nje. Umuhle. Ngiyashisa. Isibhaqo. Sokwelanga. Njengelanga liphuma. Ngani abantu mina ngiyakuthanda. Hayi. Ubuhle bungaka ngiyabuqala. Bafana. Ngilanga. Ngiyashisa Sinothando ngiyashisa ngibonini. Ngiyashisa. Hayi wethe nje. Ngivuka nge-8 manje ngakagezi. Ngani abantu mina ngiyakuthanda. Hayi bafana hayi. Bafana yadubula. Incenge kancane social bibo. Abanye bazobe baba ngumsindo nje la emabhishi angazi bahlele into okuhlala emakubo. Hayi ngiqoshiwe yini emakini wani nihlezi niseThekwini. Hayi gazi ngihlale emakini ayikho emaphuli. Nenhlala khona. Lapha ekhaya ayikho. Lapha ekhaya ayikho kodwa ngicabanga ngephuli yaseThekwini. Abang ekhaya ayikho. Hamba no-Andile. Social lami. Incenge kancane social lami. Abuka nje ubuhle bethu. Ubuhle bethu. Yabazi nini ubuhle bethu. Mami so writing inbox ngabe yini lefuna ngitshela wona inbox. Incenge kancane isosho lami. Yebo mina ngijwayele nami ngiwujwayele umfula guys ngangibhude emfuleni leni naseGqambishi. Ngiqale manje lempilo ubhude emanzini yablue yamzala. Uzoba ku live? Ha ngeke ke phela uzongiqeda uzoba ku live. Yose mina. Incenge kancane social lami. Social lami ngizobhuda. Ngifanele ngifundise ukubhuda ngizongitshela ukuthi ukubhuda kanjani yabo. Ngizongena ke manje ngifanele ngitshese ukubhuda kanjani. Incenge kancane social lami. Kabiza. Yabaja. Ada kubantu kuqala phela abantu azojwayela. Into kancane social lami. Social lami. Right. Ngibonani. Angikwazi. Bego. Incenge kancane social lami. Yabuda wena uyenzani lapha? Oh, cela ukujoyina ma. Request. Amasandla sami semanzi. What a request. Mina ngisasula isandla. Sisula phansi cabanga. Isandla. Incenge request phela okuhle. Social lami. Social lami. Muka abantu bami sebayancipha, sebeya ku life wabo yabona. Aw. Ade ngishayile dad ya. Ngingiphoxa ukuphendula ke. Social lami. Incenge kancane social lami.
lapho uAndile uyakwazi ukubhukuda mina ngikwazi aba wo uAndile uzibhudelana ngokubhukuda yeza mzala nangu umuntu ongibhedisayo yazi nabeka izela nangu umuntu ongibhedisayo yazi nabe ngiqondene nani la hawu ngageja ngize ngakwi-camera ntingiyakala umuntu ongibhedisa kamera ngiza kubathi bawo la wena uyakumina yena baba yageja i-camera nini khona into abayishayo uAndile abathanje angazi bayizani letha lapho ngihamba ngey'nyawo-ke mina kancane soshalane akwazi ukubhukuda eningifundisa hayi fela bayithaya bazi ma ukusufuni yapha ngiyithelanga manzi ba ngiyithelanga wasondeza manje oh nenge kancane soshalami unjani Sandolosi hayi manje imali yeah so right hey yeah nice kuyaphuta nje ngiphendwa nje ama-comment ubhuti ingengakanye nga ashana alright ngiyaliphendula mangithola ithuba soshala hey ngiyaliphendula nje hayi nikhuluma isingisi kakhulu la nina inge gift bing bing ngavele ngabiza kuthola igift ngavele ngabiza ebenziswe gift iceke kancane soshalame ngushayekala ngushaya kwindawo kunayo ngifika nganala ngaphuma ngala ngena ngala ngaphuma ngala ngena la insimo ngaphuma la amaketanga siyaphuta la angena la saswima la angena ibo la ngenza ngabo sawubona ngabantu abangaka Andile abantu bamanje basuke ngala beza ngala asengibuyele ngakumina hlalani la uAndile unabantu lapha hello abaningi mina ngabantu abancane la hello ngithe sipho sesi-inbox ukhuluma nje ku-inbox alingifundisa ubhuti akusaphumeka akusaphumeka dlala mfethu gcina ufundisa ukubhukuda mina ngikwazi ukubhukuda and futhi ngiyayibozana wethani bese ngiyobhukuda-ke nami eve ngingakwazi ibuza ngihlulekile awuseyidula iy'buko zafa nawo omunye uphisa wona Ileo. akaza mina
Nebulala ibuko uDecember. Cabanga Ubulala ibuko kuDecember. engizophothula kanga. Cabanga. Sengibulalile ibuko zami. Hayi khona isipho my friend. Khona isipho. Siyagwelile, sengingabulala ibuko zami. Khona isipho my friend. Ngivele ngayixoxa. Ya, i-crush yakho. Indoda yakuyazi ukuthi usho nje. Ngikwanje. Ngeke phela ngiphazanyiswe into eyodwa. Hawu. Ngeke ngiphazanyiswe into eyodwa. Iqoka njalo ifile. Iqoka ngisho noma ifile. Hello. Kunjani? Siko. Mina ngizoyiqoqa. Ya. Lezi Wakilele. Angini ipeti yami. Igama nzima. Happy birthday to you. Hey thando lwethu. Hayibuza Kamongelo. manje. Kamongelo. Yini manje ibuko zami lo. Kamongelo. Yeah. Alright. Yabonga kazi ongifollow. Isimo. Hello. Hello. Isimo. Enzo. Hola. Right wena. Yema. Ukuphendula. Nami ngiphendula. Ngiyabonga ngegift. Ngiyabonga ngegift. Ngiyabonga mina. Hayibuza mzangu kodwa manje. Ngiyafuna ngene ngale manzini. Besifonyani yakho. Ngiyabonga ngegift. Kata ifone emanzini. Kata ifone emanzini. Nikuphi? Sisethekwini eDurban. La sisendlini. Yabonga ngegift kazi ngiyabonga. Kumina kusho okukhulu lokho. Even lungu uMaidulu usekhaya kubo. Sekhaya kubo uMaidulu bangiyabhuda kodwa. Sekhaya kubo uMaidulu. Hey. Shama push up la ngiyachima. Nanga Andy. Namkhomba ke bho. Man. No. Amba wayizana. Ngumani usenzani? Angiphuzanga, bangiphuzi mina ibo. Ngiyabhuda nje ngihleze nginje, usiyahleze nje, uzi mina guys. Ningazi ngathi ngumuntu othulayo, kanti ngiphaphile. Ngiphaphele mina. Ku-Andile lapha kulayivaka. Evulongile kusuke ku-Andile wezala ngakumina. Hawu. Indawo engena amanzi lana. Nayo enye la engena amanzi. Iyakudusha yini? Khona usuke lapho wezala kumina. Ku-live wakho. Uthi. Usuka lapho ku-live wakho uze kumina. Hello, Angel. This is so Yeah. Hawu bafana bakubanga mina bo 100. Ngakhala kanjani ngabe nemoto? Ufike ngitshengisa ama parking imoto yami. Mina ngine. Ninjani kazi abasanda ngene izu-Andile. Ayazi. Andile kusha ngikubiza usonde khona emeli uyazi ngala ngazini nayo. Biza Andile. Usekhaya kubo uMaidulu. Talk. Ngiyabona umuntu. Usekhaya kubo. Uyahlupha uHandile. Ngicela ama push up. Ubulihle kusangibuza. Usekhaya kubo ulihle. Usekhaya kubo. Cela ungipha mfethu ukhona uCapitec senze uCapitec cela ngimali okuguna abane ngiphosula imali okuguna kahle anginayo imali vele ukhona umuntu wahlala uDecember ikhandele nje anengizama ngo2 rand hawu
Ngizama Imbuzo abantu. Surad. Ubani umuntu Upondo. Upondo. Ubona kathikisa. Manje ngizama. Asikaphuma ngophuma manzini kuyagodoliwa. Hayi ngeke kuyagodoriwa impela. Kwaphuma manzini bese ugodoliwa ibhadi. Cela uveze u-Andile hawu. Account number, okay. Bafika ngahlani ngami uzoyifaka phela i-account number comment. Andile account number yami. Ngiyazi. Ayizofima. Imame ngiphuma lana u-life uzocisha. Ngeke ucisha. Hayi network ayi. Andile. Umuphuma lana. Awukwa ima. Uvula lapho kwena. Ima. Ngisakhope account number. Uvula lapho kwena. Kanjani? Kona. Wandile. Imaka manje u-life akwazi usuphuma umhlalele eceleni. Yeah. Abo. Yebo ngitshela nesidudla. Ingane network lapho. Ngabe ngifake phela account number. Ngifake phela account number. Malenda. Ngifake phela account number. Sekwenza imali khona kafe 2 rand ngiyacela guys. 50 rand ukugunda wafethu 50 rand engigunda. Noma imbungculuko ngcono noma imali embungculo wafese. Ngabe ngigunda ngereza manje ayikho ireza la eSekwini. Bese ngihanibuka ngoba nihleka guys. Uthola nesiqubu. Phela ngijona nesiqubu hayi bangijona nesiqubu. Bekunje ipost nje yosuku. Facebook angijona nesiqubu mina. Madululo. Ngijona nesiqubu bafethu mina. Engenzi lutho na. Bengisukela umfana omncane nje bengimsukela umfana omncane. Ngifuna umbona umfana omncane ukhona negemini. Imphaphamisa. Yabona ukuthi ukhona umfana omncane kodwa ayabhedela nomfana omncane. Ngibiza ngohlitamatiti, balihitamatiti vele. Umfana uyangijwayela. Mase ngimshara ngeke ube mnani manje vele ukula ngikuthandi. Liphi? Liphi? Ngoba amanzi liphi ifinyile. Liphi? Ngoba likho. Ayikho ithiphe idlula leyo. Alikho ifinyile. Wenza izifundo. Liphi? Liphi Lokho ifinyile? amasengiqedile. Ifinyile. Lusi ifinyile. Liphi vele? Liphi? Ngoba amanzi lawo. Awazi amanzi wena. Awazi amanzi. Hawu. Ungiyalisusa liphi? Ulisusile hawu ayikho lo nto. Ayibo. Ngifeza umkhuhlane ngiyayifela mina kodwa ifinya benginalo inqahla nginazo ke umkhuhlane. Na guys angiphiki hawu yini manje hawu. Basebevale ngayo lana. Angijoni noTyler mama mina ayibo ngijoli naye. Bani yena lo? Bani lo vele? Bese ngiqala amadefu sengiqala nentshep sengikhulile manje. Angijona lo Tyler mina. Ngijoli. Na guys amantombazane angiphuma. Ngiphuma amantombazane abulalana. Kodwa phela ngoba ngiyawathanda sazojola. Angijona noTyler mama. Nani yakholwa? Nani niyakholwa? Niyohlala ugovernment. Musa ukuphika. Oh, hlama ngoba ujola naye. Angijoli naye. Angijoni naye. Mtshele na request la. Angene ku live simbuze. Siyajola yini. Pho inami ukuthi ujola nami apost umfana, yabo? Joni naye. Hawu, kahleni bo. Hawu, sana ukudlala ngami. Usekhaya kubuwe le, usekhaya kube Hammersdale. Hawu bese ngitsotsa uhlala lapha. Hawu. Ukuda lapha. Okay. Sengifudile. Ingiyama ngikwazi ukubutha. Siphi isitufuzi sisekhaya kubo namanga mfethu serious angitsholo noTyler mina. Ukuphi wena ngiseThekwini. Uzombona nini mayidulu. Angimazi bembiza uTyler. Usekhaya ngoTyler. Guys uTyler futhi akuyena uTyler. Hayibo. No lo unjani? Ukuda. Ungakwazi vele angikwazi ukubhukuda. Ngoba uMayidulo usekhaya kubo. uMayidulo futhi amgcina nimi. Nanko ngizambona la eThekwini mhla ka 17 ebusuku. Wawulwa noDudayo. Yebo,
seshilo uhlengihlenge usibawula lo ndodana uyasho ekuseni olabhuti omdala hamba kanjani Andile Ndlovu Andile lapha no-Andi ngino-Andi izicini ngiphuthi urandi ngiphuthi urandi bakhona bokugunda bafethu namafeso engisayigunda into engangiyigundile engisayigunda ngizogunda impuncu impuncu ngiphuthi urandi ukugunda impuncu ozongijoyina ngijoyina ukuvuka ushisa awu nibulawa imvula sekole kahle okay mhla 16 engasagodi so Andile bakubona mhla 16 ungasagodoli kanje Andile ihleze egodolela ke bafethu hayi awuhamba uhleli no-Andile yebo ngihleli no-Andile utshela noStufuza wena lapho isaba ukunibingele wayo isaba ukusibingelela nakaze ngihleze ngihlinile angifuni ungasho mina ngihleze ngihlinile zama mina ngumuntu ohleze eyihlinela ukuthi angiyihlekise into angihambe ngiyahlina ngiphambi kwabantu yabo kodwa umufi yami mina sakhuluma ngosmile sikhuluma yabo angiphaphela ngiyakuphaphela nami yabo noma ngeke ngihambe ngismile kodwa ukuhlina ngihleze ngihlinile yabo bafese ngingadlali bafese ngingaphumula ku live ngisose seyakhani number ngikhona ngizoyiphesta la yabuyani manje angike ngucishe ziveze ukhomenta kanjani wena Wandile nje ukukhomenta kanjani la ngifuna sangiletha akhani number nayi ngokusegolike esho TV kahle uzokubhukuda ziveze nayi akhani number bafese ngisendile nayi futhi akhani number bafese nayi 2 3 8 6 4 5 8 535 yeah bafithe khana ngingifaya phose urani bokugunda ekhana bafethu hawu ningavuma ngami nginje ngimumbi kanje ningavumi ngisuke kuni okay ngiyayibhabhadisa ke manje hayibo bapaphathisiwe abangcwele ngegama lakho bazongipha usuradi muba nangu Andile ukhona wena bangibuza ngiyabuya lapha ngikhona hayi ngeke WhatsApp number ngeke kwazi number yami ya WhatsApp ukanyiso nimbeke ukubo usekhaya kubanyiso ukanyiso njalo bhutwami na ukanyiso okay yabona ke manje sesiyaqala 5 4 3 2 1 akekho umuntu ongaboni uthayela mama ukuphi yena uthayela baba akubazi phela ngiyontombi abawu ngiyontombi yami manje Andile unowakho ulive unowakho Andile ulive nami nginowami usani phela ukuphuma niye ku-Andile awu yini manje ngizokhala yami ya ningaphumi ningaphumi ebenginithanda bangani bami uthando lungaka luyababazeka angaze ngehlelwa into enje ngengilila manje usho hayi angisho kunina sengqwele ngisho kulaba
Mina ngithi salute emaphanteni. Kwengqolo ngithi salute. Ya. Ayiko mami. Shiko mami. Fatela. Bele-ke ingqole ngeze ngivume ingqole ngeze ngivume ingqolo sazangivumini. Kodwa ikhona-ke igcwala ngami. Nami ngiyaqala nalento sabo. Khona igcwala ngami angiyenzi. Eyani vele suke yani niphambisilino bese nisenza izinja isitana yini vele sesifile isitana izinto zenu zingqwele hayi ngiyenqake ngesitana ku-right bana banjani ozuzobuza enani ngifuna ngizofa manje hey angafuni ukufa mina ukufa ngakafuni ngithanda ukuphila yibo mina ngizofa manje nani ngazi bani bona nani yaqolisa usukhala lapha ngoyadla mfethu awafisa ukepitha nje ngisendile ngiyazama ukuphendula futhi but mina ngiyinkulunkulu nayi mina sengingayithoyi ngiphendula seduze sengiyisendile afi ngiyacela imali okugula afi sami ngiyogunda ekhanda afi ngiyacela afi nina ngiyazi afi nilungile afi ngeni ngilahle yeah I know ngiyaunderstand yeke uhlale kunye ya mvumezulu awusamazanda uyashumayela ndi lapho ayanda boys bayandu bantwana sandi usuyashumayela manje ngalapho manje bathi angawaphendula ama-comment nami ngiyaphendula awu awaphendula uNkulunkulu vaze ayiphendule imithandazo yethu awufuni ngijoyini ngizokuedla manje ngoba ngiyancane ngizama okay bafisa ngiyaguqa nizesabhisha mhla 27 uma ukuthi asikho busy uNkulunkulu cela ningipha o2 bokugunda ikhanda akuyena umfana lona onekhanda elimbi kanjena akuyena umfana lona one-bank balance egcina ku3 ukhipithe kwakhe abanalima andile uyabhenga lapha mani sasandazala hawu angikubonanga mina uNkulunkulu ngisasandazala andile muswele udala ngiyangiphakamisa ngiyathanda la okay uNkulunkulu baba mdala wezulu nomhlaba mani bafila amasonto sawoti ngwazwe suchamile andile kandi uchamile andile uchamile andile uchamile manje sewaqhamulanga ngalamanzi awaka angwadlanga andile uchamile andile ngeke chamile lawo luyesa lesawoti labantu andile uchamile manzini hawu andile futhi yafetha andile wazwe ngani wena wazwe ngani sande sawona oh yizodla mchamo wakho Kemi ngisasanda zayo la konje ngisaqala uNkulunkulu ucela ningipha phela u2 ngase ngiphume lana ngishayiswe ilo lebhasi ngisola urafu ngake ngahlupheka kanje awu uNkulunkulu sanoma uphose imillion lana yazi ngangcono empilweni yami ngashintsha nempilo yami nje hello majob imanga so ha yabonga guys usungenile u2 soku4 yabonga guys usungenile u2 soku4 yabonga guys u2 ngazi ufika nini lapha izofika nini mina ngumuntu
Angazi ufika no 2 rand ku 50 rand manje khona 50 rand guys. Lo mfana useyaphi manje? Hawu 2 rand kanje, 2 rand kanjani? Mangivale 2 rand guys ngiyabonga. Ngiyabonga lade ngibaceli ngiyabonga. Kusafaka umuntu oyedwa futhi nakhona 8 kilo 2 rand atinginawo. Ngiyabonga guys yahlupha yazi. Hawu sengiyifakile ngiyabonga guys. Ngiyabonga guys. Yeah. Ngicela ngizama futhi khona Sofia noma bafethi noma ngo 50 rand bafethi. Kodwa majobe. Ngithi insaza zakajobe. Akona 2 rand guys serious guys. Majobe uzithinta. Serious I'm sending no that's imang screenshots. Screenshots is fagip. Jobe. That's jobe. Okay ngeke uvele majobe. Ima andi lesafaka kaini. Ukuvela mina ngeke awufuna ukubavela. Asifake screenshot isithombe la. Usazovela nje mase awusazovela. Ngesikhathi. Afese ningadlali ngamnanga ama account ami. Nami. Azi awuma. Andile. Uzane. Konje usiveza ima. Ifoni yami iyacisha futhi no 4%. Why kodwa kwenza kanje? Guys, ngiza ifoni zocisha nomnini. Manje ifoni yami 4%. Hey guys. I'm serious guys. Kukhona 4 rand lapha. Imali into enziwa kanjani konje? Awuda mniswe mvula. Mniswe mvula. Hawu. Hawu. Majobe. Majobe wena. Hawu majobe. Hawu mniswe mvula. Wasibiza zonke 1000 zakho. Majobe mama. Akodwa majobe. Ngamba futhi 2 rand yokugcina. Ufisa kuzolunga futhi khona ngizwami yokugunda ekhanda futhi ngiyayicelela. Ngiyayicelela ngelami igama libe khona. Celani ngakhohlwa zintwana zami. Ningifake lo 2 rand bokugunda khona sogunda sonke nabangani bami sibe bahle. Ngiyayicelela yazi mhlawumbe isoni nethi yomuntu la. Afisa ngimatshela Majobe siyakuncela. Ngathi follow ehle follow back manje lento le follow back follow ngicilela ngelami igama libe khona ungakhohlwa ukufunda kwami fe ngiyacela guys nami ino 4% okay man usekhaya kuba mama wasafesi afese mina ngivakashela uAndela eThekwini ngicela Siphumelele sonke nabangani bami sabafuna bafuna singiyobheka lapha usikhona nofakile omunye ngase Sadbish Jennifer ngimemeze nina ngisalele la Rand ngempela guys kusawu 4 rand abafisa ningizami emolweni ngiyahlala nakhona emolweni molweni hawu sengikhohlisa isikhona indawo kukhona into ekuthiwa umolweni bekubingelela ngenzeni Hey alright lapho ndoda kuhamba guys ayikho ngizama kusora noma ngo10 rand mafethu kuzohlangana usuhle se10 rand noma iziya 2 rand abawufaka ngiyacela yapho ay ngimncane nami izingalo ezincane kanjena madoda izingalo I know ngisayipholile la ilanga liyasho awungemusa ukudlala ngami kade ngiyashusha ukuthi khona 2 rand
Manje ngisancebelekile la nami. Aha. Wabona ama-channel amasesanje? Uyezwakala khululeka ngiyakuzwa la. Wabona ama-channel? Benza nje. Benza nje. Yewe na mamnyana. Yewe na mamnyana. Yewe na mamnyana. Msengile nami, Darren. msengile. Darren. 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 No, phela iyami nayo ngidinga. Ba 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 bam. Eh? Baba. Mina tabiya ngihlala khona mana sitshengisa. Mina ngihlala khona. Kawujima phela ukarati nami. Awujima kakhulu ukarati. Cha uyabhoreka ngibhoreki mina. Nena. Nalo muntu ongabhoreki. Sengisikora vele. Angibhoreki mina. Hamba umuntu abhoreka nje. Ya, umehluki loyo kodwa nje ngikhona la. Yini ngigcobayo la lokhu uzona. Ayingeke manje. Surat, surat, Kanti ubhuti. hayi bengisabhukuda mina. Ya, na face. Isikora. Esikhulu futhi. Oh. Chameleon. Ya, face. Kino 2%. Kino 2% empilweni yami. Amele ngiyoshaya. Hayi, laba abantu abantu Asasa do. These are my people. Asasa Hey, ngiyakhuluphala njalo. Safarele. Isketi Ngihamba manje. samangcobo Angikhuluphala. sasincane. Mafwe. Sanwele. Hey, ngiyayibona leya video lena eshala lapha madoda. Hayi, niyasebenza madoda. Akubisiko. Hayi, niyasebenza madoda. Akubisiko. Hey, ngiyayibona nakhona ngangayibona. Okay, ngiyabonga nabanga ngifana uSurandi ngiyabonga guys. Soku-10 rand. Imali esikhona manje guys. Ngiyabonga nabanga uSurandi. Ngizakugunda guys. Ngizakugunda. Hayi. Ngisaphinde ngigunde kade ngigundile ngisaphinde ngigunde. Bonga kakhulu. Ya. Bonga kakhulu. Sushile manje sengibonga nokuthi nje nasebenza ivoice yami lapha madoda. Yazi kusho likhulu lokho kumina madoda. Cela lithi bafowethu. Hayi. Cela lithi hawima. Hayi sibona. Hawima. Guys, sengino 2%. Awuvala manje life wami. Ngiyabonga laba ngifana u2 rand guys, akuso10 rand. Ngihlala ngolwazi. Ngizokunda impungulu vele, ngizokunda impungulu. Ngizobe ngaqali. Ngiyabonga laba ngifana u2 rand guys, ngiyabonga guys. Makwandi. Soku10 rand, soku10 rand kodwa. Uzohlala isikhathi eside lapha. Ngithanda